أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Makrestu khuluma namakrestu namhlanje. Allah uyabuza. Quran number 3, chapter 3 of the Holy Quran, Surah Ali Imran, verse 71. Allah uyabuza, ya ahla al-kitab, onina enanikezwa incwadi nayimosha. Allah uyanibuza ke namhlanje, nanikeza incwadi zafikela kini nayimosha, nina nenza ukuhlakanipha kwenu, nayishintsha nenza konke nifuna ukwenza ngale ncwadi, zinixakile namhlanje. Allah uyabuza ke, lima talbisuna al-haqqa bil batil, kungani nihlanganisa amanga neqiniso? Kungani nixubanisa iqiniso namanga? Wataktumuna al-haqqa, anigcini ngokuxubanisa iqiniso namanga, nenzani? Niyaligubezela iqiniso. Wa antum ta'lamun, nibe nazi kahle ukuthi lento eniyenza i-wrong. Nibe nazi kahle ukuthi nina nixubanisa iqiniso namanga, maniqeda nigubezela iqiniso ngento eniyazi kahle ukuthi into eniyenzayo i-wrong. Allah uthi niyazi makrestu, njengoba niku-Good Friday nje namhlanje, nazi kahle ukuthi lento eniyenzayo ayikho. Subhanallah, sengathi umdala nganivula amehlo anivula ingqondo. Namhlanje ngifuna ukunipruvela from emavesini weBhayibheli beyond any reasonable doubt ukuthi ngempela lento eniyenzayo ayikho, nani futhi niyazi. Lalela-ke, ngivule la incwadi kaMateyu 12, incwadi kaMateyu 12 iverse 40. Ulalelisise ukuthi ngempela lento eniyenzayo ye-Good Friday ayikho ngempela, nani niyakwazi lokho. Nenza ngamabomu, umthetho niyawazi. Nina niyizikhonzi zikaSathane, abanye benu zinceku zikaSathane. Subhanallah, abaphathi benu bonke bayizinceku zikaSathane, ngoba bona bakhonza uSathane, bazi ukuthi bakhonza uSathane. Nina eningazi ukuthi abaholi benu bakhonza uSathane, nina niyizikhonzi zikaSathane. Kodwa once wayibuka le video kaMbatha, nawe uthola imendlela, uphenduka ube yini? Ube yinceku kaSathane. Matthew 12 verse 40. Ngokuba njengalokho uJona wayesesiswini somkhomo izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo-ke nendodana yomuntu iyakuba semathunjini omhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Uzwile? Straightforward. Ngendlela uJona ayesesiswini senhlanzi ngakhona insuku ezintathu nobusuku obuthathu, umKristu wazi kahle ukuthi uJona wangena esiswini senhlanzi ephila. Wahlala ubusuku obuthathu nezinsuku ezintathu engafile ephila. Wathi esezibilini zenhlanzi, funda uJona 2, wathandaza esezibilini zenhlanzi, okubonisa ukuthini? Wayephila, wayengafanga. uJona ekuphi? Esezibilini zenhlanzi, wayephila, wayengafanga. Lalela-ke, bese-ke manje siya elukuzane encwadini kabani? Ubani lo? uDeuteronomy. uDeuteronomy. Angiqale ngale ekalukuzana ekaMateyu 20, ekaMateyu 27. Mateyu 27. Lalela-ke, Mateyu 27 verse 46. Kepha kusukela ngehora lesithupha kwabamnyama emhlabeni. Mateyu 27 verse 46.
Kepha kusukela ngehora lesi 45 kusukela ngehora lesithupha kwabamnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba ihora lesishagalolunye from ngo-6 o'clock kwabamnyama emhlabeni. Khumbula-ke ngosuku lwamaJuda once ilanga lashona awusathinti lutho sekuqala isabatha. Ukukhumbule lokho kwaze kwashaya u-9 ebusuku kumnyama. Usasekuphi? Usasesiphambanweni. maKristu ayadlala nganamaroma, shame ngiyanizwela. Lalela 46 kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngo-9 usaphila. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli Eli lama sabachthani, okungukuthi Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Ngo-9 sekumnyama already. Isabatha kudala langena. Isabatha lingene ngo-6. Kusho mina, kusho iBhayibheli, akusho mina. Abanye kwababemi khona bekuzwa bathi lo ubiza u-Eliya. Masinyane omunye wabo wagijima wathatha ilula waligcwalisa ngovinika walihloma emhlangeni wamphuzisa. Kepha abanye bathi yeka sibone uma u-Eliya eza ukumsindisa. 50 uJesu wabuye wamemeza ngezwi elikhulu wafa. Bheka-ke isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi, umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezeka. Uzwile? Kwadabuka isihenqo sethempeli, iroof yethempeli yadabuka kabili, umhlaba wazamazama. Uthi-ke umbuzo wami-ke mKristu, lithi lapha ku-50 wamemezwa ngezwi elikhulu wafa. Umbuzo wami uthi wabona ubani ngoba bese kumnyama, ku-9 o'clock ebusuku. Akunama-lights, akunamagesi ngaleyo sikhathi, kumnyama. Ubani umbonile mayefa? Okwesibili, uma ngabe manje kuqhamuka izindlu, manje kubaleka amarufu, uphahla lwendlu lidabuka phakathi ndiza phezulu, ubani ozoma? Kumnyama, u-9 o'clock ebusuku. Umhlaba uyazamazama, qhephuka amatshe. Ubani ozoma abukele yonke leyo nto leyo? maKristu, vulana amehlo. Lalela-ke, sengivala. Deuteronomy 21:22. Ngisiza wena njalo mfowethu nawe dadewethu, wena okhohlisekile. Mina sengiyalazi iqiniso, angisakhohlisekanga. Umthetho womuntu ophanyekwayo. Angithi nina nithi uJesu waphanyeka esiphambanweni, walenga esiphambanweni ngenxa yezono zenu. Lalelani ukuthi umthetho womuntu onjalo ophanyekwayo uthini umthetho. Umuntu uma yenzile isono esifanele ukufa abulawe, umphanyeke emthini. Owenzeni? Owenze isono esifanele ukufa abulawe, umphanyeka kuphi? Emthini. Wantshela straight uPilato, santshela namanje ukuthi uJesu umthole enganacala. Kodwa nina nithi uphanyekiwe emthini, eloke engenacala. Kodwa yawuza umthetho wesiJuda uthini? Ophanyekwa emthini otholakale enecala. Isidumbu sakhe asiyikuhlala bonke ubusuku emthini, kepha wombela nokumbela ngalona lolo suku, ngokuba ophanyekiweyo uqalekisiwe nguNkulunkulu. Angikuphindele, ophanyekiweyo uqalekisiwe nguNkulunkulu. Ophanyekiweyo uqalekisiwe nguNkulunkulu. maKristu, ingabe uJesu njengoba nithi nina waphanyekwa wayeqalekisiwe uNkulunkulu na? Angiphinde, ingabe uJesu njengoba nina namhlanje niku-Good Friday nithi uphanyekiwe, ngabe uqalekisiwe uNkulunkulu na? Ukuba ungalingcolisi izwe lakini akunika lona uJehova uNkulunkulu wakho libe yifa lakho, anombela nokumbela ngoba uqalekisiwe uNkulunkulu. Uzwile-ke mKristu? Hayi, qhubekani ne-Good Friday yenu bafowethu, asinamona. Besinivezela nje amaqiniso ukuthi njengoba enjalo enhlaleni wazi, umdali uyabuza-ke, kungani nihlanganisa iqiniso namanga, nigubezele iqiniso nilazi? Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Ngizolalela kuma-comment ukuthi niphendule nathini.